cela kusukela namhlanje akuye ukuzinyeza because ukuzinyeza mangithi khambisana nobusathane khambisana nento wrong yangampela ngoba lento odalelwe yona ngikukhumbuzeke lento osukuyicabanga othi mawuyicabanga uyiphupha uyibona ikunikeza ukuthula ikunikeza ijoy that's God talking to you. But uma into uzoyicabanga okanye uzoyenza bese iyakukhalisa bese ikuphatha kabi, that's not God, that is umoya omubi ongafanele ngabe uyawulalela. Kodwa kaNkulunkulu kunokuthula kunako konke ukuqonda and uba right once wayenza leyo nto. So phuma ke kulento ezoloku ikukhalisa every day, phuma entweni ezoloku uzibuza ukuthi ungubani. Uma ngabe ngempela ufuna ukunderstanda le understand ukuthi you are wonderfully and fearfully made and ubekwe kulomhlaba ukuzodumisa umdali umenzi wezinto zonke. Into ozoyenza ukumdumisa ukwenza kahle so that ezoba famous. Ake sikhulume ngaleli gama lokudumisa leli side elithi ngesingisi famous. Khona ezokwaziwa izizwe zonke. Iyona phela into ayifunayo umenzi wezinto zonke ukuthi aziwe yiwo wonke umuntu. So wena mawuhleli nento azi kahle ukuthi ubungayikhipha umenze aziwe wonke umuntu abuyele kuyena abuyele eqinisweni abuyele ekuzi-understandeni ukuthi umuntu omnyama. Then uzophila kanjani ungayenzi intando kaNkulunkulu? Uzophila kanjani ungayenzi uNkulunkulu akubekele yona? Sukunciphisa ipotential uNkulunkulu akunikeze yona. Musu ukuzikala. Let it go. Sebenza. Lento efika kwana enhlizweni yakho yenze ngoba iyona lefuna umenzo izinto zonke. Uma izokunika ukuthula empilweni yakho. Ngiyacela ke silungiswe abantu besifazane. Ngizwa ngifikelwa na ukushisa namanje mangicabanga lento ukuthi sihleli nezinto ezingakanani ekufanele ngabe sesishintshile umhlaba. But sibhizi siyazikhondema thina. Sasikhululiwe, sakhululwa ngokwepolitiki, sakhululwa nangokokholo, sakhululwa nangayo yonke into sibhizi siyazibopha. For the why? For the who? Why sizilimaza? Kanti liphi igama ekufanele likhulunywe kuwena umuntu wesifazane ngaphandle kokuthi uthenjiwe wena uyinzala abantu wena kukhulu okulindeleke kuwena yini ekufanele likhulunywe nawe kanti ngempela ufuna ukukhala ufuna ukudatshukela hayi asisekho leso sikhathi 2018 manje ngicela ubhekisise kahle le ndaba ingawe lento akusukumeke ingawe konke kubekwe kuwena sukuma uyithathe lento uma ungayilungisi lento akekho noyedwa uzokulungisela ingawe wake up stand up work ingawe lento